Yabafowethu Phungalenja igama lami. Bafowethu ake kusebenze lokho. Lento yaphezulu ayisebenze man. Yikani ukuthatha ithuba ngokufelwa komuntu. You understand? Yikani ukugiya ngethamba akekho ngeke azafelwe. Wonke umuntu uzofelwa. Ekusho ukuthi izintatheli yekeni lento eniyenzayo. Amasimba lawo. Ngeke umuntu ethefelwe uthole umsebenzi ngokufelwa komuntu. Nibaqhathelana abaculi. Yini lento eniyenzayo? Ngininyanya kabi mina. Lesihlamo kuthiwa ulokhuzana ubani nalo. Lo bhale emaphepheni bhala amasimba. Eqhatha abaculi. Thobani Mthobisi wathwathi khona lokho. Oqhatha abaculi ayenziwa leyo nto. Umthandeni ufelwe wena ugijima uyabaqhatha uthole opportunity uyimpethu. Ngena ngenxeba la shit. Ukhuzani bengekaza ayikhulume leyo nto. Ukhuzani ukhalise umthandeni sibuka sonke. Cabanga ukuthi ukhuzani ngayenza leyo nto wena. Cabanga ukuthi sotakalani thina. Ubona omushe lakithi. Baqhathelana abaculi. Yini emnandi ngokwenza imali yenyembezi. Kathi iNtatheli isebenza kanjani iNtatheli? Cabanga ukuthi lento yini iyachaza yini. Asichazi lento yini. Asichazi nakancane nje. Thina okhuzana abaculi bakithi bonke siyabathanda. Khuzana omthandeni ojivers imniko onjoko duma kahle bonke abaculi onto encane siyabathanda thina. Ayinike kubaqhatha. Mangabe umuntu oyedwa emhlabeni efelwe sifelwe sonke. Wonjani unojajuliswa kufela komunye umuntu. Inhliziyo yobuthakathi leyo. Nalelo langa lenu liyanya makuthi lazele kuzoqhatha abantu emhlabeni. Ugiya kanjani ngethambo umuntu efelwe. Amasimba lawo. Lokho nje thina siyinsizwa kuyimini omele insizwa zonke emhlabeni. Ngikubona nje ubuthuphethu. Bulima lokho. Umquba. Amasimba lawo. Ichicken. Amafinyila. Nawu nomndeni uzelwe umuntu 9 months. Uzofela sokulungisa. Uzofela kokusiza ukuthi ungasitsheli. Ncwabe wedwa uzokufela. Ngoba manje siyafelwa thina njengamanje sisemanzini umama mashanda udlulile emhlabeni unukiya ngethambo. Blood shit. Yabo nje lento yenzayo ayikho right. Ayikho ngeke izwe lonke likhala. Ngohamba komuntu wenithathe leyo nto ubone kuyi opportunity. Ngakho umthando wakushanga impama unangqondo la Mthobisi wena. Bokami ngabe yakuphinda la shit. Umuntu okubulawa wena unangqondo udingeka emphakathini. Ngeke sithi sishonelwe wena ukuthatha ukwenze amathuba omsebenzi. Uzama ukudayisa iphepha ngokufa komuntu. Silima. Hamba ukhuluma uvetheza izindaba, ukhuluma umquba. Ngimnyanya kabi mina umuntu osizakala ngensizwa zomunye umuntu. Ngimnyanya kabi umuntu wakwazi ukucabanga. Angimfuni umuntu ongasebenzisi lokho. Angimfuni umuntu ongakusebenzisi lokho. Kwakumthobisi okwenzani yena. Ushawa nje kanti kufanele ushawe. Uyisilima.
Na inamba yami lapha escreen ngifonele uze la ngishaye. Shayela ukuthi uyisilima. Cabanga ukuthi thina sibone ukuthi uKhuzani uphelele ekhaya ingqondo zakhe iphelele. Ezakho ziyashoda. Nomngane wakho lono enenza naye lezi zinto nidonusa naye. Nithi senikhathele ukudonusa nize la ufuna ukudonusisa nathi. Fuck off. Lento nje niyenzayo ibizwa ngamasimba, amafingili chicken le, isekisi. Angazi ngimbona umuntu ostupid kanje. Wonke umuntu oyintatheli ocabanga ukuthi usazogiya ngethambo ngoba nakho siyafelwa thina abazali bethu bayafela. Asinabo omama ngenxa yenu zintsha. Uyabona makuukuthi wazalwa umuntu esifazane bese ubona omunye umuntu edelela umuntu wesifazane. Kuba buhlungu ngempela. Makuukuthi na awunayo ubaba wafa uyihlo bese ubona omunye umuntu bese umuntu oseduze nawe eshonelwa umzali. Kuba buhlungu ukukhumbuza lolo suku. You understand? Ngoba akekho umuntu owathi ujwalane nokufa akekho. Wena ngonjani kanti othi olinda kuze kufiwe? Wangabhali izinto ezinhle. Awubhali ngani okuhle okwenziwa uMaskandi njengamanje uKhuzani uzama ukuphakamisa uMaskandi awubeke phezulu. Awubhali ngani ngalezo zinto. Silima. Awubona ukuthi isihlanga. Awubhali ngani ngezinto ezinhle lezi. Umthandeni kade bephesheya le. Hambile waphesheya wawamela nawe wena. Njengoba uyiSouth African, njengoba uyiAfrican nje. Akusho ukuthi umthandeni ukuthi iAfrica. Akubhali konke lokho. Ulinda ukuthi kuze kufa umzali bese uyabhala. Bese uyakhuluma manje. Yabaxabanisa, umxabanisi sitha sokulunga. Taka Satan. Bekuyami ngabe uyafa. Shele endlini. Ngoba uyiqoqi. Mina nginandaba nokuthi umdala mina unezinze ezimhlophe. Anginandaba naleyo nto mina. Nokuthi uzowenzana emva kwalokho fuck off nemicabango yakho. Esilonge ngikhuluma iqiniso nje. Phelele lapho. Khuzani uyacabanga unengqondo. Umthandeni uyacabanga unengqondo. Ngende njengamanje nina niyabaxabanisa nina. Nabo makuukuthi ngempela uKhuzani uyenzile leyo nto wrong naye. You understand? Iyanginyanyisa ngempela leyo nto mina. Angifuni ukukhuluma manje. Angifuni unganitsheli bafana bake. Mina phela nginisabi mina. Mina ngisabi umuntu mina. Ngasend location manje uze ngishaye nethimba lakho. Yabo mina umuntu ozogiya ngethambo kushonelwe mina. Kufowami umzali noma owami umfazi okufa ingane yami bese ugijima uyodonusa lapha uyobhala emaphepheni wenze zonke lezi zinto. Vuka ukuhlinza kuphekela izinja. Emini kaBhali balela ilanga. Ngoba usho ukuthi wena unalo unembeza ukhali noma kufa umuntu. Uyisilima. Ayikho into ecabangayo ngaphandle kwezinza. Cabangana nezinza. Ngaze ngidine kahle. Ngaze ngidine kahle. Mina makuukuthi umuntu ufele bafowethu kunento kumele siqaphele ne. Yazi ukufa komuntu akekho umuntu wakwafa ngephutha. Ngisho ngathi wemthini o udutshuliwe okanye uvukuthule. Isikhathi bese sifikile. But thina esiphilayo kubuhlungu ngithi lokho. Ukubona umuntu ekhalela ilungu lomndeni ukuthi usishile emhlabeni. Kwanathi silahlekele. Ziningi izinto esingakwazi ukuzenza kumanje because uMashandulele kobandayo. Kwayena uKhuzani waziwe isithi esikhulu sikaMthandeni. Njengamanje naye usemanzini. Bafowethu uyanginyanyisa lento yini, iyanginyanyisa. Amagama amokugcina nje engawashiya kini ukuthi uMthobisi Sithole ukhuluma izinza. Mthobisi Sithole ukhuluma amafingili, ukhuluma ichicken. Amasimba la akhulumayo. Nomngane wakhe lo abapheka bonke amafingili. Phuza inyembezi zabantu zinja. Fusek. Yezani noma yini mfuyo yena une number yami lapho mfoneleni. Tag. Niyahlanya. Akusebenzi lokho.
akusebenzi.